Phone abafungivule isurprise sinika ubafu yabo simvula amehlo mase ungamvula luckily wasabhalile maqala umvula yeah so my sister uzothela itemnandi ke bengifuna nje my sister uzomnikela igama elizomgijimi ngicela nje ukuthi ungiconfirmele ukuthi ubekwenzani bengigijimisa ukugijimisa kuphi ngeke bafunga confirm mhlawumbe lo ukugijimisa ngayiphi indlela mhlawumbe indlela emnandi bafunga iconfirm lento ukuthi mhlawumbe uyamgijimisa vele awu phela lokho akubuza kuSonic into oyenzayo wenza nani wena mfethu wenza nani awuyasho nje ukuthi ngiyagijima kumsubatsi uyagijima ni sengijahe isurprise amakhethe okay all right I know so 3 and then mese uzobe sithi surprise ne then to mamora senzo bala 3 3 2 1 bambula surprise hayo hayibo msubathi uze wathi igijima yeah kwenzakalani Ngicela nje ubuye ngapha masondelani ngapha nje ngicela nisondele ngapha sondela mgijimi mfowethu nisondele nje sizwe kahle le ndaba yakho ukuthi usubasa nje uyapha ngoba ungusubathi sondela ngapha force mabona so uyamazi usisi yeah ngiyamazi ngiyamazi yeah ngiyathemba ukuthi umazi bakho no sisi nawe uyamazi yeah uhlapha umazi kanjani mhlawumbe because ngoba sila ngoba mhlawumbe ufuna ukwazi my sister la ukuthi umandasana kanjani because khona angakwazi afisa ukwazi ngicela nje mente isinami ngiphathile ayini but yeah yena sesingamazi mama ngiyamazi athi abantu enginobuhlobo thizeni nabo bobabili yeah ukuhlobo obukanjani mhlawumbe angazi nayikhulumela lapho sinezibuzele engazobe imeko makho angizange ngizokhosa ubafula nani kodwa dina nathi sifuna ukwazi ukuthi khuluma mina ngiyuzwa nasi ayini ubutobo mina naye chaza ukuthini yazi ukuthi nabafa kanjani sifuna ukukhuluma yini Brenters yazi kanjani umama la njengoba Shansi njengoba yena sinathi months sazana umama ngapha sina 2 years yabo so kahle kahle ukuthi nabe ngamjebe ngikade bengithi magamba esikhathi ngizoza una how long ntana mama 2 years 2 years that's 1 without counting the high school years. Oh, okay. Without counting. Okay. Yeah. Oh, loko kunye. Okay, oh yeah, yeah. Yeah, but other count the high school. 2 years. Okay. Continue ngale esikoleni wena emkitchen okay no it's fine singa real lapho ngicela usondele ngapha mo yeah qhubeka ukugijima wathi bosayichaza le ndaba so lento le kanje lento lena bengisazomchazela sampelani manganichazela ngoba ngikase kahle ish ngazi ngibeka kanjani lento ukuze kuthi umuntu unabantu abadala so kusho ngisho ukuthi bengisazomchazela na umama ukuthi khona umkhulu angathi ungenile lokuzona akazi beli kunibekeni ufuna ngibe nabo 2 umkhulu ufuna kaze kunesithini nabantu umkhulu sande bayiza umkhulu ngoba ukabalo kamkhulu wabalo wakho phela kusho lo sande ukufika kusho ngathi ngokuyoba umakoti omncane kodwa lokube oba phela lo naye unezinto zakhe ngisiza ngazo tanya lokho lento kamkhulu mfethu into oyazini nini ingene nini phela sami maphuphe ngiphuphe yabo ukuthi hayi yabo wamtshela umama uze nakho ngifikela umkhulu la phela ngakamtshela ngoba phela manje bengisazothola isikhathi esiright kahle ngimchazele ngento yesintu abantu isintu samba kanje nakho ke manje sekuvele le ndaba yavele yaqhamuka kanje ungakathi angikubuzanga wena sitho ukuthi uyajola angikubuza ngalo sisi phela njengoba ngikutshela ukuthi angithi ngakutshela ukuthi wayongitshela kumanje 3 months yonke hlobo
Asiyazi njengoba ngithi isihlobo ngangithi ngifuna ukuchaza manje nawe bakhuluma ukuthi Ngisihlobo mina kuwe. ihlobo yabo. Awusuthi nabo ufuna ngisanda Hlobo bani? Okay, ngisacela ukubuza ke. I-type yakho umuntu onjani? Yezwa bafu uhlobo nokwenza ubuhlobo. Khuluma nathi sonjani? Ithapi yami Yeah. Awungivumeli ukuthi ngigqoke kanje. Ngithanda lezi zinto ezigqoka kanje. Singathi izinto I want into dress circle. Uphumkhulu ngoba khona thina manje into esibamba la. Ungangibambi. Ngeke sakubamba manje sesumani. Kube nombuzo wakho. I-type yakho umuntu onjani? So ungumgijimi kodwa akwazi nokusebenza. Uyislim. Ugijima kanjani ungasayi Kanjani manje? Ngoba mina upheze ngikhipha njalo nje. ukhiphani wena? Uzokubhasa. Uzokuvasa. Keep them out, girl. Ngibona ukuthi ngiyadeserve. So ngoba niphuma la namhlanje ngoba deploy ukuthi vele ngoba into anokuyenza Uyena obhadalayo. yena ukubhadalayo. So njalo ngicela ukubuza lo mbuzo because ngiyabona ngathi mhlawumbe ungathanda ukukhuluma nami kakhulu. Kodwa ngizobuza le nto ayibuzi i-type yakho. Phendule ngoba vele sifuna ama-answers here. Because kunento engizwile la ukuthi umama lo uthi wena awumvumeli ukuthi egqoke izinto ezipeshana so uyamangala ukuthola ukuthi umbhanqa nomuntu ogqoke into engaka. So I understand ukuthi kahle kahle how umezi slima noma mhlawumbe uyamprotecta noma mhlawumbe ufuna angazi yabo so ufuna ukwazi ukuthi yini le angenayo ekhona ngapha Jordan ngapha mhlawumbe naye benayo uma ukuthi lapho ufuna into engaka Amtshele baby. ngamle impahla zakhe zibe ngapha Or mhlawumbe i-type kamkhulu wakho nebinje i-type kamkhulu wakho. No ngiyabuza phela. cha sisho Angithi uthe ubafa ngithi umkhulu. Uthe ufuna umuntu wesibili. So mina sengiyabuza ukuthi mhlawumbe ingenza ukuthi umkhulu wakho i-type yakhe bekwathi. Thanda vele abantu abaso bayibhola kahle Because ngomntana phela ngoba phela ngingathamba umkhulu nawe ethanda into ekanjalo kodwa phela ngithi khamba isikhathi abantu abadala besazongibonisa indlela ukuthi la kahle kahle angithabo sanje kuzona naye ngimthole ebhoka kanje yabo sana 2 months umama ngapha sesinesikhathi eside yabo umama yabo namda lo uthanda izinto ufuna imali ufuna ukwenzela izinto lo ukhulile yabo so njengoba naye umuntu ongisizayo kahle yabo kahle nangu umuntu engabe ufuna ngabe ngamchazela ukuthi nginomuntu Hayibo. Kanjani? yeah nabo yes so njengoba naye umuntu ongisizayo kahle yabo kahle nangu umuntu engabe ufuna ngabe ngamchazela ukuthi nginomuntu Hayibo. Kanjani? yeah nabo yes okay umuntu kade engathi yona bafo shuthi kahle bese la sifana ukutshontsha Nyami indoda yeli. Kule ndoda ngabelala base kwafika icash anisadlala ufike nini umkhulu? Ayengisenze lo voice. yenza ngoba ngimphuphile yabo kwasatha ngidlaleke na ngibone kushuthi uzokaba Umkhulu wathi dlala naye. Kanti ucabanga ukuthi siyadlala yini lana noma kwenzakalani? Ngoba akachazi into straight. umshado ugqoke kanje. Akachaze Umshado ugqoke kanje. Okokuqala ngikubuzile ngathi i-type yakho umuntu onjani. Kuzomela u-answer lokho njengamanje. So wena usuka ukuboda nje umuntu esikomisa so ubona indoda. Awume sisi. Sakhuluma. Sisabaka umuntu onjani? Kumele ushisa umoya mama. Ayikho nje into ozoyenza. Kuzomela nje ushisa. Wena ayikho. Ubonge dad. Jansi okay Uthi khuluma fast. Isikhathi. ushitha phamsana Wenza kanjani slow. I-type yakho umuntu onjani ngoba ngapha uchabi ngapha uslender. Umuntu okho umuntu onjani? Ushisa umoya. lama songimemeza nje kushuthi phela uchapi slender konke into eyodwa ngoba na olufuna ngize ngikutshele kanjalo ngoba ngikutshele so kanjalo ngicela ukubuza nawo lo mbuzo lo le mhlawumbe into ezokwenza ukuthi icacise ezinye izinto yini esanda ngomama hayi umama yabo nje bese ngibambile kanje yasho sebabili yini oyithanda ngaye thanda nawe Uzehlisa mina. nginsizwa yakhe enhle phela nokungisiza ezintweni yabo ngoba even nayo le mali lengiliza nayo lo selithatha biyeke yabo ngilo wena lo ngimtheplele nje bese luyememeza Kanti awusebenzi wena. bafo yini oyithanda ngomama imphatho Uzuneyinwele zami. okay Inwele yini oyithanda ngalo chance baba na ungabona into obonayo nawe uyayibona nje uthi awesabo Hayi ukuthi ngoba chaphu umthaya la wonke umuntu unamaphutho njengomuntu wesilisa so ngipha mina. Lento iconfirmana navusa iconfirmana lento engisho ukuthi kunabantu besilisa
especially abashadile mostly ukuthi kube umuntu wabo straight akamvumeli ukuthi agome Just lo Otherwise- niyasebenzisa vele. Lutho. waphendula kuqala Lutho. Ngiyazi Slimani. Usebenzise yakuma phela ngalelo langa zasenza. nasala sengiqhubeka vele Yaqhumisa uyena usola yena. Mhlawumbe yaqhumisa abantu abadala mhlawumbe umkhulu nawe lokubuzile nawe Hey. Lethi tufa mama totally. Uzokukhulunywa somkhulu. Sufaka umkhulu abangekho. Sunamadlozi wena. Ana wethu. uzomela sisi umoya yazo mama Mana lalela wena. lalela Uyangitelela. okay lalela mfethu uzomela udedele igazi zoshisa umoya ngathi ubize thina sizokusiza Uyangitelela. Yeah, ku-right, Silelani ngoba nje ayikho reason yokuthi alwe. Ayikho reason yokuthi alwe. Mhlawumbe uyabaleka ngoba nje uso. Awuthule Ngoba nje sibebe. uso mhlawumbe ingabe kanye Uyiphutha. Uyiphutha Cefe. Hayi. Uyiphutha. Chance. Ngicela ukubuza ngicela ukubuza. Iphutha. Hawu. Iphutha likho mnandi siswami. Uyiphutha. Iphutha likho mnandi siswami. Ngiyiphutha. bayakubanga mfethu yajabula Awukhuluma yini le? Uzizwa kanjani? Yini le? Ukhulume phela ukuthi ngiyiphutha. We champion. la. We champion. We champion. uwina i-gold medal abona kudala abantu abadala babesithatha isithembu kunenanda state Isithambusani. ubatshelile Isithambusani. ngiyabatshela Mina ngambuza lona ukuthi uyajola wathi yena kajoli wathi akanamuntu empilweni yakhe. mina bezingakathi Kwazi kwakho namhlanje ngenxa yokuthi unalo mama lo. bezingafiki isikhathi sokuthi je Sisimana kho sayide ema guest house. awunendaba ne gijima awunendaba Uyayibona le? as long as wena usubatshelile ukuthi Thengwe isithembu indoda yami. wena awunendaba ukuthi bafila kanjani awunendaba hayi usanginandaba nabafo na indaba yonke ukuthi phela beqhuzukeke Yeah, okay bafune yes impethu uqhuzukile mtijimi iphutha siyavuba. Then nje manje isikhathi sokuthi ulungise ukhuzuka kwakho ne esikhuzukile. cela usondele kodwa ungasaba Phakathi kwabo boy2. Wena mupho ufuna Choose now. yena mupho umuntu omthandayo. Lokhu ubhekana nezimoto ngana. Cabangani? Ucabangani? cela umnike i-chance ukuthi achoose usubizeleni mama lami ukuthi uzophelezeleke Uza nomkhulu khuluma. Ucabangani? Yini uzokhuluma umgijimi ucabangani? okay Awusuke lapho. mgijimi Woza la kimi. bona abantu banje Woza la. yenze ubani note ngidotha yezi nje uyaba Wozoma la. Ufuna ukumala. Ngithe wozoma la. Ufuna kuma kuphi? Eduze. Ngithanda ukuphikisa. Awusisawume nesicefe. So wena uzoqhubeka nawe. Uzoqhubeka naye. Akasho yena ukuthi ufuna bani? Ngijimi la ngathi umama. Kunankinga no. ayambole uzomshisa amanzi abila fune ngibona ngozami ngikhambe naye uzomshisa amanzi abila uthi yeka sekabila ambo unolaka nje uthi I think Ufuni vele. but I think uyakuthanda lo sis lo. And Nginolaka. was from yabo lento yenzayo yona engenze igcine ngenzisa ukuthi ngenzele Hawu. uma manje uyangihlukumeza lapha nalapha endlini yabo Ngiyokuhlumeza ngani ungasebenzi? semningi yathetha yabo wena uyazi ukuthi le nto ayenzayo ukuthi esandane nayo ingoba hayi ngoba ekuthanda ingoba lo yakade enza something. Kusho ukuthi wena ungithandi. Uzompetha ngani? Uzompetha ngani? Ngoba Ngithanda noma ungithandi. uzompetha ngani? hayi nawe uzolungibuza imibuzo eminingi naku ngingachaza manje lufuna ngichaza Ngithanda or awungithandi. kanti insani mina nabe singathandani manje longibuza into yazi longenza islim kade ngichaza La ngezinzi victim bu. mgijimi uyamfuna noma umfuni uyamthanda noma umthandi hayi kushuthi kahle kahle ngithina yazi ngibeka kanjani lento ngibeke ngokuthi ngithi uthanda ukuqhubeka namaqhube ongathandi Ngeke ngikhulule nebhandi mina empilweni yami. okay Ulanje ubheke endila. awubancingile kahle kahle okuqhubeka nawe kumbaningi futhi nje ngiyabasho ukuthi Abakhulu. kubeka aqubeka ungathandi it's not like izoshintsha something empilweni yakho Yazi uyislima 2 months. mfana. 2 months yonke. Uyislima. Azohlanya. Uyislima. nalaba Yeah. special lo phela mbona manje umbamba ongema Uyislima. yabo people drama labo Uyislima. So wena kahle kahle nalani izinto zamakhamera nje nibabizelana amakhamera Sobizela namakhamera. Ufuna ukusixabanisa. So uthi anazani nginiqabanisa njani nani ngithi nisana Khulwa nami. mgijimi so namgijima uthi ufuna ukuza kuwe akazokuwa. Ubani uzoza kuwe khona manje? Uzomsupporta ngani okokuqala? Nimbuza ukuthi uyasebenza. Ibhari. So uzojani? Indoda Share yahamba noma
ngiyabashiya ngiyahamba. Uye endlini kabani okhokha irent. Hayi nikovia siyabona akusena date la nje kuba bazi the store move out son close move out between the two of you uye noma uwe I pay rent lapha. oh ubhadalero uzomva ngobuye na utopere nje ununwele. Lapha estradeni. ngobela gogo wakho la Uqhubeka nobona indoda yakho sisi 1 year 2 years or 3 years anginendaba mina indoda yakho le isifebe sakhe nje imbanga mos awukhona kuyibamba kahle Cha kodwa yabona ezinye izinto ngiyazibona ukuthi hayi akusinto ongayilwela le. Angikaze ngikubone uyislima ngale ndlela. Angikwazi nje. Ngicela usho amagama kokugcina and then sikwazi ukuthi sikudedele mamfu. Hayi athatha into zakhe ahambe, it's okay, it's fine. Sure. Okay, yakuzule kumgijima. So ngoba uthe ukulandela uzokulandela, usho ukuthi akulandeli. Hayi cha ngiyabonga. Utheni? ngiyabonga for ifone azonginyanyisa hambela yawena ngiyabonga for ifone baby wena waye emotweni ungazifuye nilo lapha uzohamba nazo umgijima ithi indaba yakho mfethu Yabona uyabo ukuthi usumkhatha nalo muntu uzothi uyabonga lamafundisa lafu. Ngazongihlanyela wena ngazongihlanyela hayibo uzoletha le taste yami othathile ungazongidakelwa wena hayibo Indi you can have Njangaka. the phone. Ngizongithatha manje ngiqaphana nje belisu. hayibo uyazi naye le phone le ikhokhela uyazi naye le phone yelo ungenzela zonke lezi zinto angenzela kuzona cause ngiyamsatisfy and uyazi ukuthi nomfazi wakhe akayenzi leyo nto lento yenzayo wena uyazi naye ngiyakhala kahle futhi khala kablo mdala Kule nesaka nje bekuza ama camera la uthi ngiyakhala ngikhala no. ukhalelani ngathi nomgijimi ukhalelani uyini phela ungiyeki ungayi lapha bani okay Ngiyeke ngihambe. sekuyifoni yami le evaya so musasese nje stage umgijima ngiyamgijima ngicela mfethu ugijime nje akahamba amaluza ayahamba vele yona ahamba ngi-right sorry mfethu ngi-right lesaphenye phone ngenzeni lesaphenye phone no akayithathi le phone ifoni yami le Wena indaba sahamba nawo sishela ama camera sami. sambe siyephi ukuyafuna uhamba naye hayi cha ngi-right ngesinvibe jabe right ngi-right right hamba juba bazokuchutha phambili okay no it's fine Full. no it's fine unyami cabe musi hayi mgijimi kulungile mfethu kithi milungile mfethu ngahamba baba uthe vele ukulandela uzokulandela ayikho bakulandeli bonke iyabanda indaba yakhe yena la wena my sister bengafuni ukuthi uhlangana nalo ya cause manje nizolwa ngcono sale nathi la hayi phela bekangela ngishaye naye manje masuka khona uphuthuma khona angizoyendini ayikho into engizoyenza sengifesane ne-disappointment okay it's fine sizenzela ukuthi sikhuluma nayo kancane but manje we have to close the show ngenxa ye technical ethizeni eyenza nani technical issue but then sizokhuluma nawe manje